Masterizer. Sanibona kuphathi 78 la siqala khona ku-Alex wayesaciwe ukuthi uBradley ubabonile beme noRandall wadlula ngemoto akangami. U-Alex waphendukela kuRandall wamtshela ukuthi uyamzonda. Wahleka uRandall wathi uBradley usehamba unomphela ngeke aphinde abuye. Wathi u-Alex yonke lento ingenxa yakho. Ethi u-Alex awukhathane nokuhluphana nami Randall. Hlukana nami ungiyeke uhambe uharasa unkosikazi wakho. Umtshela ukuthi usuyazi ukuthi ukhulelwe ingane yakho. Wathi uRandall sengiyayibona le plan yakho. Ufuna ngikusize ngokuthi ngimoshe i-relationship kaBradley noMarcy ukuze ubuyelwe indoda. Ngithi ufuna usizo lwami. Wathi u-Alex ayikho into engiyoyifuna from wena Randall. Wathi uRandall vele khululeka ngiyahamba ngiyomosha impilo kaMarcy manje. Mangiqeda ngaye ngiyabuya ngizoqhubeka ngawo. Wathi u-Alex ubaba wami ngoba wayefuna ukukhenga ngiyafisa sengathi ngabe wakhenga ukubulala. Wathi uRandall ngebhadi wahluleka ubaba wakho kwashona yena. Wathi u-Alex kodwa kufanele ukwazi ukuthi lazini lasekhaya ngineyihlobo nginokhazini nginomalume abaningi nabangani. Wathi uRandall suka njengamanje uyobafonela. Ethi ubabize bonke abelungu bangake naba nobandlululo bakhombise la ngihlala khona. Wahamba u-Alex. Uthe sihambile u-Alex uRandall wakhipha ifoni wayibuka. Wathi usukela wayaphi Bradley. Wathi ngikubona ukuthi uyephi ngoba ngiyayi-tracker le moto yakho ungazi wena. Wathi uyapaka lapha ePatrick's Restaurant ngiyeza manje. E-police station khona owesilisa wangena waqonda kuLushini. Wathi uzele ukuzoba ummeli kaKelly igama lakhe uCarl uthunywe kuLushini. Wathi uLushini konje uthe uba igama lakho wazisho uCarl. What's your name again? Carl. Wathi uLushini mina u-Ian bengangixhumanisanga noCarl bethi angifonele uMartin. Wathi uCarl uMartin akakwazanga ukuthi ahandlishe icase kaKelly ngoba ubhizi kakhulu. Ethi uCarl mina engisengizoqhubeka. Wathi uLushini angiqondile ukukuthatha kancane mfana wami uneminyaka emingaki. Wathi uCarl kwalowo mbuzo ukungithatha kancane ngoba ngiwenza kahle umsebenzi wami. Wathi uLushini uphuma kulephi office. Wathi uCarl kahle kahle ngummeli oyi-public defender. Wethuka uLushini ethi kanti futhi uyi-public defender. uLushini wathi ngeke khona iphutha elikhona la ngicela ungilinde ngaphandle. Wathi uCarl yazi ngumuntu obhizi kanjani. Wathi uLushini ngeke ngikubambezele ngizokwenza le phone call. Waphuma uCarl wayolinda ngaphandle wasala uLushini wafonela u-Ian. E-restaurant yakhala ifoni ka-Ian nkathi ethi uMarcy akayiphenduli. Wathi u-Ian nginawe Marcy angifuni isiphazanyiso amafoni. Ethi ngibona kungcono ngiyiswishe off. uMarcy wabuka iscreen sefoni ka-Ian wathi uLushini lo fonayo. Wathi u-Ian usubheka abantu abangifonelayo. Wathi uMarcy no ngiyibonela igama mina. Wathi u-Ian kwalowo Lushini ngeke ngimphendule. Wathi uMarcy ngicela umphendule mhlawumbe ufona mayelana noKelly umngani wami. Wathi u-Ian okay awuthi ngimphendule wasukuma wayophendula ifoni. Wathi uLushini Ian kwenzakalani khona ingane la ithi izomela uKelly kodwa isuka kwi-office le-public defender. Ithi uLushini lo mfana omncane ngaba ummeli kaKelly. Wavuma u-Ian wathi miyeke aqhubeke Lushini ngoba kungenzeka ukuthi lo ebengizokuxhumanisa naye bebhizi so wena mukela lo mfana omncane njenge-replacement. Wathi uLushini i-replacement kanjani Ian lo mfana omncane ngathi uyisukele e-high school. Ethi uLushini angisho ukuthi lo mfana uzohluleka kodwa wena Ian ubu-right kakhulu for le case. Wathi u-Ian ngimdala nothi ukuthi ngi-right kakhulu yekela umfana omncane osenomqondo fresh asebenze. Wathi uLushini userious Ian uzongishiya nale ngane ngoba nalo mmeli wokuqala uthe uzobuyela back kumina akaphindanga wabuya. Wathi u-Ian ngeke asaqhubeka nawe loya ngikhulumile naye uconnectene kakhulu nomndeni kaTravis futhi uLushini kufanele ukhumbule isimo sikaKelly sezeyimali naleli cala ngendlela elibucayi ngakhona akekho ummeli ongavuma ukulithatha alisebenze ngeze ukukhokhelwa mali ngoba uKelly akanamali. Wathi uLushini kulungile ngiyakuzwa kodwa kukhona lento ongifihlelayo nongafuna ungitshela yona ngoba ekuqaleni nobuyimisele ngokusiza uKelly kodwa manje usuhambela kude awusafuni nokumxhumanisa nane-loyal right. Ngabe umndeni kaTravis usungene nasengqondweni yakho waphika u-Ian. Wathi Lushini ungangibuza kanjani kodwa umbuzo njengalo uyangazi Lushini sineminyaka sazana. Wathi uLushini bengithi ngiyakwazi Ian angikwazi ingakho ngibuza. Wathi kodwa kulungile Ian ngiyakuzwa wavala ifoni uLushini. Wahamba u-Ian esebuyela phansi eyohlala. Wathi uMarcy ikuphathe kabi le phone call wacasuka kanje. Wathi u-Ian angicasukile nge-right. Wathi uMarcy benikhuluma ngoKelly. Wathi u-Ian ngakutshela Marcy ukuthi angikhulumi ngomsebenzi wami. Wathi uMarcy sorry bese ngikhohliwe wangitshela. Kwase kuyisebusuku la u-Edward evivalele khona uLarry. U-Ed ethi kuLarry usuzizwa unjani manje baby girl. Hey, baby girl. uLeroy sefuna ukukhala ethi ungishayele kwanele ngicela ungidedele ngiphuthelwe naye press conference emsebenzini lengisebenza nabo bayibuza ukuthi ngikuphi. Ethi uLeroy kwamina ngiseyinhlungwini manje. Wathi uEdward ukhala kanjani ngeyinhlungu manje baby girl angithi uthe wena uyabujabulela nje ubuhlungu uyabu-enjoy. Wathi uLeroy uEdward Willis wena ngithi. Wathi uEdward yayi igama lami nesibongo lelo. Ethi uLeroy ngine-record lakho uzalelwe eFlorida unengane yentombazane Nino Esperanza Morales uyiphoyisa kwi-department yaseMaxine une-reputation ne-history ebhedayo
uhlanya futhi uyisilima, nabantu osebenza nabo kwi-department bakuzonda bonke. Kunenqwaba yamakhesi nama-complaints abhekene nawe. Unobandlululo njengomalume wakho, uyawazonda ama-lesbian nama-gay. Wavuma u-Edward wathi wazi mina zonke lezi zinto oy'balayo, ethi kodwa kukhona okukodwa okushilo ongakubalanga, ukuthi ngiyawazonda amaloya. Lokho kuchaza ukuthi ngiyakuzonda nawe. Wathi uLerato kodwa usuyijabulisile ngokungihlukumeza, ngicela ungidedele. U-Eddie wakhumula ijakhethi wathi asiqedile ngoba vele uthe awunandaba nobuhlungu, yabu-enjoy. U-Eddie washaya uLerato, wahleka uLerato wathi ya vele ngiyabu-enjoy ubuhlungu. U-Eddie mayeshaya uLerato ehleke kakhulu athi ngiyabuthanda ubuhlungu. Athi u-Eddie mayeshaya uLerato athi ngiphinde futhi. Yeah, man, I love it. You can't. Come on, do it again. Do it again, baby. Wacasa u-Edward wathatha uplastiki wethuka uLerato. Wathi u-Edward ngiyakucela ungayenzi leyo nto. Wathi u-Edward bengicabanga ukuthi uyabuthanda nje ubuhlungu. uLerato esethukile ethi uma ungangiboza ngaleyo nto ekhanda leyo nto ingangibulala. Wahleka u-Edward wathi uthanda ubuhlungu kodwa usaba ukufa. Ethi uLerato ngiyakucela Edward yema. Wathi u-Edward bengicabanga ukuthi uyabuthanda ubuhlungu. Wathi u-Edward ngikubulalela ukuthi unanefayila lami lelo kade ungitshela lona. U-Edward wamgqokisa wona lowo plastiki wamklinya ngawo wathi yifa. Police station uKarl wayecomplaina kuLucian ethi kade ngimile la Lucian, nginamanye amakhesi ekumele ngiwa-attend, uzongilindisa isikhathi esingakanani? Wathi uLucian ngiyaxolisa ngokubambezela Karl, ngizokuxhumanisa noKelly umbone. Wathi uKarl ngiya-understanda Lucian ukuthi uKelly umakhelwane wakho, kodwa Lucian ngifuna wazi ukuthi umsebenzi wami ngiwenza wenzeka. Ethi uKarl ngiyazi ukuthi uyangingabaza. Waphika uLucian wathi no angingabazi. Wathi uKarl ungaphiki Lucian, into engiyijwayele vele leyo ukuthi abantu bangingabaza ngokuthi umuntu ufika ngibuke bese ngithatha kancane ukuthi ngizohluleka ukwenza umsebenzi wami, ngivele ngibamangaze ngiwenza uphumelele. Wathi uLucian ngiyazi Karl ukuthi uze ngokuzosiza futhi nami anginalo ilungelo lokukujaja, bazokuxhumanisa noKelly, umuntu obalulekile ukuthi abe nombono ngawe uKelly. Wathi uLucian woza sambe, bahamba uLucian noKarl kwi-interrogation room kaKelly. Wangena uLucian wethuka uKelly wathi usula Lucian, ngiyathemba ukuthi ugcina uyitholile iloya. Wathi uLucian cha ngicine ngingayitholanga iloya kodwa ekhona ezongena esikhundleni sayo. Wadideka uKelly wathi Lucian ngisakuzwa ukhuluma ngani. uLucian walunguza emnyango wabiza uKarl wathi akangene. Wangena uKarl, wangena wazisho wathi ngiwuKarl ngizokumela. Wathi uKelly Lucian uthe nje iloya ayibuyelanga back kuwena. Wathi uLucian yangekushilo lokho kodwa ngizobuye ngikuchazele. Wathi uKelly ngichazele Lucian ngoba sengididekile manje. Wathi uKarl khululeka Kelly ngizokuchazela mina. Lucian ngicela usishiye kancane. Wathi esehamba uLucian wathi uKelly ngicela ungifonelele uNatalie ungibuzele ukuthi unjani uJustice. Wathi uLucian okay ngizokutshela mase ngibuya. Bathi sebesele bobabili uKarl benoKelly. Wathi uKarl ngiyas-understanda Miss Isaacs isimo obhekene naso. Wathi uKelly yakho nakunzima but into isifiso sami njengamanje ukwamukelwa kwesicelo sebheyili. Wathi uKarl yangesibukile statement sakho. Wathi uKelly icala engilenzile mina bengiyivikela bekuyi-self defense. Wathi uKarl lapho kulolo daba kusazodingeka i-private investigator esazo-investigate lolo daba. Wathi uKelly ngiyakuzwa kodwa anginayo imali. Wathi uKarl uqonda ukuthi awunamali. Wavuma uKelly. Wathi uKarl kulungile ngiyakuzwa ayikho inkinga. Wathi uKelly pho wena mina ngizokukhokhela kanjani ngenamali? Wathi uKarl vele angizokudinga mali mina ngummeli we-public defender. Wethuka uKelly wathi kanti uyi-public defender futhi? Wathi uKelly ngeke ngikwazi ukusebenzisana nawe ngidinga ummeli wangempela. Wathi uKarl kodwa lokho kungithatha kancane. Wathi uKelly angiqondeli ukukuthatha kancane kodwa nina nisuke nibhekwe inqwaba yama-cases amaningi futhi alula okwenza ngifuna ummeli wangempela, ngifuna umuntu ozofocusa straight aqondane nami engabhekiwe amanye amakhesi asemaceleni ekusamele wa-attend. Wathi uKarl kodwa ngikude emsebenzini wami. Wathi uKelly ngiyakubongela uma unjalo Karl kodwa nina abameli be-public defender mana-attend case yomuntu nenza ama-deal nama-prosecutor. Wavuma uKarl ukuthi kunjalo. Wathi uKelly ngiyaxolisa-ke mina ngenza ima-deals. Wathi uKelly ngidinga iloya. Wathi uKarl ngiyiloya nami. Wathi uKelly uyangazi ukuthi ngikhuluma ngani. Wathi uKarl njengamanje unami so lento siyiqale ekuqaleni sibone exactly ukuthi kwenzakalani, so nawe uma usuthola omunye ummeli khona ngizokwazi ukuthi ngisheshe ngimfake kulayini alekeleleke ukuthi akwazi ukukusiza. Wathi ngabe ku-right lokho. Wavuma uKelly wathi okay. Wathi uKarl ngicela ukhululeke ungitshele konke okwenzeka. Emzini kaNatalie wafika uFrank watshela uma wakho ukuthi uyacabanga ukuthi kukhona into engekho right ngoJustice. Uthi uNatalie uphi yena vele awezile ngani ukuzohla. Wathi uFrank usekamereni lethu wahamba uNatalie esekamereni labafana. uFrank wamisa uma wakhe wambuza ukuthi uJoey uzobuya nini ekhaya. Wathi uNatalie angazi Frank. Wathi uFrank uJoey noma kaJustice bayabonana yini ejele. Wathi uNatalie uba ukutshela ukuthi uma kaJustice usejele. Wathi uFrank wonke umuntu esikoleni ukhuluma ngayo leyo nto. Iy'ngane ey'ningi esikoleni kade zimdelela ngalokho uJustice zithi uma wakhe waqala wagwaza indoda wayibulala
wayibulala waseDubuleni wayibulala. uNatalie wathi hamba ohlala phansi udle nosisi bakho wahamba uFrank. Waqhubeka uNatalie waya kuJustice ekamereni. Wangena uNatalie ekamereni wathi Justice awuzanga ngani ukuzodla. Wathi uJustice angilambile. Wathi uNatalie kodwa kuzomela udle. Wathetha uJustice wathi ngithe angilambile. Wathi uNatalie okay ngiyakuzwa kodwa ungabe ungithethisa mina. Waxolisa uJustice wabuza ukuthi uma wakho uboshela ukubulala uTravers yini. Wathi uNatalie uba ukutshele leyo nto. Wathi uJustice wonke umuntu wazi kanjalo. Wathi uNatalie uma wakho uzokuchazela yonke leyo nto. Wathi uJustice kodwa musani ukungiphathisa okwengane. Wathi uNatalie vele Justice uyingane. Wathi uJustice kodwa ngimncane ngaleyo ndlela ethi ngingangifihlele izinto. Wathi uNatalie okay kulungile uThikeli wamdubula uTravers. Kodwa uTravers ubengayena umuntu oright ubehlukumeza uma wakho. Waphika uJustice wathi uTravers ube umuntu oright. Ethi ngale babusuku nje ngicina ukumbona. Wafika wanokho ewendini lami ngamvulela. Wangitshela ukuthi uyangithanda uyohlezi njalo engisupport. Uzofana nobaba kumina njengoba ngenaye ubaba. uNatalie wabuza ukuthi ikuphi okunye akusho. Wathi uJustice wathi uTravers uzofakela uma imali eningi ebank. Wathi angihambe ngiyotshontsha ama-credit card kama ku-wallet nama-checkbook numbers uzomfakela imali. Wethuka uNatalie wathi nawe wakwenza lokho wavuma uJustice. Uthi uNatalie pho wamtshela ngani uma wakho ngaleyo nto. Wathi uJustice wayethembisa uTravers ukuthi ngingamtsheli uma ngoba kuzoba yisurprise. Wathi uNatalie ikuphi okunye akwenza. Wathi uJustice ilokho kuphela kodwa uma ube wrong ukudubula uTravers. Wathi uNatalie woza uzodla. Wathi uJustice angilambile. Wathi uNatalie singaphikisani Justice asambe uyodla manje. Bahamba uNatalie noJustice sebeye ekhishini. Ufike wahlala phansi wadla uJustice. uNatalie wahamba esekamereni lamantombazane esokhuluma nefoni ngenkathi efonela uLoshini. Wayiphendula ifoni uLoshini wathi uNatalie kuLoshini uJustice uthi uTravers wafika ebusuku ewindini lasekamereni lakhe. Wathi uLoshini le ngane yenziwa yini igcine imfihle ingaka. Wathi uNatalie nami angazi kodwa sengiyazi ukuthi ahekhwa kanjani ama-account kaKheli. Wathi uLoshini okay uzongichazela uma sengilapho sengizosuka nami manje. Naye uKheli ubethe ngibombuzela ukuthi unjani yena uJustice. Wathi uNatalie akekho right uJustice. Erestaurant uEsperanza wayebuza kuSteven ukuthi basahleli uMarcy noIan etafuleni. Waqala uSteven wavuma kuEsperanza ukuthi yaba basahleli. Wathi uEsperanza isicefe-ke lesi. Wathi uSteven sebesibonile already so angiyiboni inkinga. Wathi uEsperanza vele awunankinga wena ingakho usho njalo. Wathi uSteven yini engenza ukuthi bahambe. Wathi uEsperanza ingoba ngifuna bahambe. Wathi uSteven ukwazi kwabo ngathi akukona ukuphela komhlaba. Wathi uEsperanza kwenziwa yini wena ufune kwaziwe ngathi kabi khona necompetition ephakathi kwakho noEdward. Wathi uSteven nginezinto ezibalekile mina ngeke ngize ngidlala ama game noEdward. Wathi uEsperanza nami ngicabanga ukuhamba ngoba ibabysitter yami izofikela endlini yami esizokhuluma ngoMika. Wathi uSteven ngizofika ngizokulinda ngaphandle wendini. Wathi uEsperanza ungalokho uze wendini lami. Wasukuma wahamba neseyovalelisa kuMarcy. Wathi uMarcy ngisaku-introduce-anga lo ngihleli naye uIan. Babingelelana uIan noEsperanza. Wathi uMarcy Esperanza ungakhohlwa unginike update ngoKheli. Wathi uEsperanza okay ayikho inkinga wahamba uEsperanza. Kwi-prison cell kaKheli wafika uLoshini wafika wama wasukuma uKheli. Wabuza kuLoshini ukuthi kwenzakalani Loshini. Wathi uLoshini kuyabheda kuzolunga kodwa Kheli utheni ummeli wakho. Wathi uKheli akuyena ngisho ummeli wangempela lo public defender. Wathi uLoshini kodwa kade ngibuka ifayili yakhe la mfana omncane usewina inqoba yama-criminal case anzima. Wathi uKheli asikhohlwe indaba yalo mfana unjani wami umfana uJustice. Wathi uLoshini uthe uNatalie uright uJustice. Wathi uKheli ngiyabonga Loshini ngiyazi kunzima for umfana wami nimtshele ukuthi ngiright. Wathi uLoshini okay. Wathi uKheli sengihalela ngisho ukumbona nje umfana wami ngimthinte. Wathi uLoshini khululeka ngikakukhulumela ukuthi bakulethele yena. Wathi uKheli angisho lokho Loshini ungamlethi la angifuni uJustice angibone ngivalelwe la. Wathi uLoshini ngiya-understanda Kheli ngisazosebenza kanzima ukuthi ngilekelele ukuthi uphume la. Wathi uKheli miningi imizamo usuyenzile Loshini. Wathi uLoshini angisoze ngayeka up until uzophumela. Wathi uKheli ngiyabonga ngakho wonke Loshini. Wathi uLoshini awuzama ukurelaxa Kheli ungacabangi kakhulu nami ngizobuye ngikubone ngisahamba. Wavalelisa wahamba uLoshini. Erestaurant uIan wayesethule ephethe ifoni ngenkathi uMarcy embuza ukuthi kanti kwenzakalini ever since ufonele uLoshini awuphindanga waba right. Wathi uIan khululeka Marcy akho lutho. Wathi uMarcy ngabe kumayelana noKheli. Wathi uIan ngicela Marcy singakhulumi ngomsebenzi wami. Wathi uMarcy noma ngingakwazi kahle ian kodwa ngiyakubona ukuthi khona into wrong futhi engakuphethe kahle. Wathi uIan uthe umazi kangakanani Marcy uKheli. Wathi uMarcy ngiyamazi nje uKheli ukuthi umuntu oright onomoya omuhle oneqiniso owuma wengane yomfana usingle mother lo hlobo lika single mother nami engifisa ukufana naye one day. Athi ngiyamthanda futhi ngiyamhlonipha uKheli noma besibuye sibe nazo lezo ingxabano. Wathi uIan beyidalwa yini lezo ingxabano. Wathi uMarcy no bekungabe into serious bekuyinto zabangani zabantu besifazane kodwa uKheli bewumuntu olimela iqiniso efuna ukuthi sonke isikhathi iqiniso alibeke njengoba lenjalo. Ethi intombazane right uKheli ngiyafisa ukuthi umrepresente kwicase yakhe. Wathi uIan awungazi noma ngummeli oright yini. Wathi uMarcy ngiyakwazi ukufunda umuntu mina ngiyakwazi ukumbona may right noma wrong so wena ngiyakubona ukuthi umuntu onenhliziyo right. Wathi uIan kodwa abantu abaningi abakucabangi lokho ukuthi amaloya njalo. Wathi uMarcy vele amanye amaloya njengomngani wakho Larry ziningi izinto ekumele ayishintshe. Ethi angiqondile ukukhuluma kabi ngomngani wakho futhi iboss yakho. Wathi uIan sisebenza ndawonye noLarry kuphelela lapho. Wathi uMarcy wakho
nikhuluma ngathi nixabene nje. Wathi u-Ian no asixabene futhi nami ngiyamhlonipha uLarry kodwa iyangicasula indlela abuya behave ngayo. Namhlanje unyamalala imini yonke bekufanele afike kwi-press conference. Leyo nto icasula abantu abaningi including nami qobo. Ethi u-Ian ngize ngaphoqeleka ukuthi ngimele kuleyo press conference. Ngagqiba amahlazo akhe njengoba ngihlale ngenza kodwa ekugcineni akakwazi ukubonga ngaphandle kokungikhumbuza ukuthi uyiboss. Wathi uMarcy kodwa nawe Ian manje sekuyisikhathi sokuthi uyimele. uMarcy wathi uyaqalaza wabona uBradley eyoma kwi-county. Wathi u-Ian kwenze njani wabuka leya ndoda uyayazini. Wathi uMarcy wabuzisa komuntu onesikhwele nje kodwa sibe singathandani. Wathi uMarcy leya ndoda eme laphana izoba umakhelwane wakho omusha igama layo uBradley Montgomery. Wasukuma uMarcy wathi Ian ngiyabuya manje. Wahamba eseya kuBradley kwi-county. uMarcy wabingelela uBradley embuza ukuthi kwenze njani. Wathi uBradley angekho right ngisacasulwe indaba ka-Alex. Bekade ngimkhuza ukuthi angakhulumisani noRandall kodwa ngibadlula bamile ndawonye bayaxoxa. Wathi uBradley wena uzokwenzani la. Wathi uMarcy oza sihambe sekulela tafula khona umuntu engifuna uku-introduce kuyena. Bahamba uBradley benoMarcy. uMarcy wahlala phansi watshela u-Ian ukuthi lo uBradley Montgomery. Wasithi Bradley lo u-Ian Glenn owummeli ozoba umakhelwane usanda kuthenga umuzi kaConrad. Babingelelana uBradley no-Ian. Wathi uMarcy ungeze uzosijoyina uhlale nathi. Wathi uBradley nginijoyine kanjani kanti anikho kwi-date. Wathi uMarcy no asikho kwi-date besicelebrate umuzi wakhe awuthengayo. Wathi uBradley okay makunjalo wabuya azohlala phansi. u-Ian wabuza kuBradley ukuthi indawo yabi nazo ney'kole eziseduze. Wavuma uBradley esho ku-Ian ukuthi ayikole ey-right ney'ngane zakhe yifunda khona. Bebuzana iminyaka yey'ngane zabo. Washo no-Ian ukuthi nawe nabafana abancane abacishe balingane ney'ngane kaBradley. Wathi u-Ian sengiyawubona umuzi wakho uma ungiyalela. Ngiyakhalalisela nokuthi usanda kuba ubaba ngoba ngiyacabanga ukuthi unkosikazi wakho lo kade ngimbona phambi komuzi wakho oney'nwele ezibhlonde onengane encane. Wathi uBradley yawo unkosikazi wami lo kodwa ingane eyakhe. Ubaba waleyo ngane kankosikazi wami umakhelwane othanda ukubanga isicefe. Wathi u-Ian mawusho umakhelwane onesicefe ngabe usho uRandall. Wathi uBradley kanti uyamazini. Wathi u-Ian yazi ngizama ukuhlanganisa izinto la ngiyaxolisa. Marcy nawe Bradley ngedrama yenu. Wathi uMarcy asikho isidingo sokuxolisa Ian ayikho into erongo yenzile. Bathi besakhuluma vele wangena uRandall. Wathi uRandall wanihleli nonke la kumnandi. Wathi uMarcy asambe Bradley. Wathi uBradley Marcy angiyindawo. Wahlala phansi uRandall wathi wena Marcy ukhuleliswe yilo Bradley. Wavuma uMarcy ukuthi yangikhulela ingane yaBradley. Wathi uBradley uzofuna la Randall. Wathi uRandall angikhulumi nawe wena. Wathi uIan ngeke ngcono ngihambe noMarcy. Wathi uthi uyahamba. uRandall wahleka wathi nilala nobathathu kanti nenze threesome. Wasukuma uIan noMarcy. Wathi uIan asambe Bradley. Wathi uBradley hambana ngiyindawo. Kwasala uRandall wayehleli phansi ememeza uMarcy wayehamba ethi ngiyazi wona sifebe ukuthi ukhulela ingane yami. Wasukuma uRandall ebalandele. Bradley wamlandela ngemuva wamphahlaza ngebhodlela ekhanda. Baqala bobabili bashayana. Siyayibeka lapha namhlanje ungaphuthelwa episode elandelayo so-uploada kungekudala. Thank you for watching Styriza TV, and please don't forget to like, subscribe and hit the notification bell for more videos like this. Styriza TV.